Siyakwemukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba i-eThekwini News in 60 seconds. Imeya yeTheku uKhansela Cyril Xaba nemeneja yedolobha uMusa Mpele bahole ithimba elivela kumasipala ebelihambele ingqungquthela i-Africa Urban Forum ebisingethwe yi-African Union eNairobi eKenya. Phakathi kwezihloko ezibalulekile ukubhungwe ngazo ukuqinisekisa ukusimama kwezokuhlaliswa kwabantu esikhathini sanamhlanje lapho amadolobha ekhula khona ngesivinini esikhulu. uMasipala weTheku ubambe imihlangano namakhansela amawadi mayelana nohlelo lwentuthuko edidiyelwe nesabelomali esisewuhlaka. uMasipala wethule isabelomali semisebenzi emikhulu sewodi ngayinye. uMasipala weTheku wethule inkundla yawo yezemisebenzi eyisimanje i-Digital U, okuyilona hlelo oseluzosetshenziswa esikhundleni senqubo yokuqasha yaphambilini lapho izicelo zomsebenzi bezifakwa kusetshenziswa kakhulu amaphepha. Asizibeke lapha-ke okwamanje.